Hey, Nangaluzuzu, welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDwaza TV. Hawu sesiphine sabuya. Surprise. Lolo lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Hey, Nangaluzuzu, welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. Nkosi yami, igama lami Mavusana aka Mavutela. Bafethu singabizwa ngoDr V. Ngaba udokotela wenhliziyo. Ubafo wengqondo. Hey. Yeah. Zithini? Sentumela. Sinibingelele sinamukele kuDwaza TV. Yibo dokotela bothanda, uDr V noDr M. Dokotela wenhliziyo, dokotela wengqondo. SiyiDwaza Hospital. Mina ngathi ayishintsho le channel kube iDwaza Hospital. Bethu. Manje ke angazi. Sazi kodwa ke bengawari abantu angithi ikhona iDwaza Dwaza Brothers. Khona bafethu ama episode azongena soon. La nizoba nibona khona ezinye izibhedlela esinazo. Yes. And then there's iDwaza Brothers Plus. Ningayikhohlwa bafethu into zethu eziningi lapha mafuna ukwazi ngathi ufuna ukwazi ngokuthi singobani sibuyapi yabona because kwamanye ama channel la sifundisa khona abantu ngempilo and kumnandi ukufundisa umuntu ngento nawe osudlule kuyo yabo hayi uhlapha ukhuluma ngento ongayazi ngento oyicabangayo nani but we just kulamanye ama channel ngiyakhumbula nje kune episode ezongena kwenye channel or mhlawumbe singenile la sitshela abantu khona ngempilo yethu yabo ukuthi whatever ekwenzakalayo lapha ekhaya or whatever oyizamayo mhlawumbe ungarelate akithi ungasibuka nathi ukuthi okay thina we were once bouncers ne and then from bouncers saba ama presenter from presenters saba ne show from show saba namanye ama channel Saba udokotela so ungazilimit lapho ekhaya ungazilimit whatever izinto ezenzakalayo kulento oyizamayo mhlawumbe abantu ozama kanye nabo mhlawumbe isimo mhlawumbe imali mhlawumbe yini ungazilimit ungayisitshela ukuthi lento leyo izokuvimba angeke ikuvimbe but lento leyo izokunikeza amandla izokuchecka ukuthi wena uqine kangakanani lebefunayo ungayenza lento le ungamelana nalezimo lezi so ayikho into ezokuvimba as long uthandaza as long une hope as long uzazi ukuthi ufunani as long into oyifuna uyikhuluma uyibona uyimagine uyibona yenzeka one day ungayiboni ivaleka kodwa uyayibona yenzeka haleluya Nkosi yami hayi yabona mfana hayi yabona mabengazwana kwasangikhumbule ngihambe nqono yabona bafume bengazwanga ne hayi bafana ngeke niphinde nizwe kahle nje in short terms but sky is the limit yebo ngeke wazi mongazamanga uyazama ufail uphinde uzama yebo uzama ufail uphinde uzama yes ungeze usadla nhlamvu ungakusabi ukuvaleka komnyango ukuvaleka komnyango ukuvuleka komunye bathi uvaleka komnyango iwindi lizovuleka khona imbobo ezovuleka ungasabi ukuthi umnyango uyavaleka uma uvaleka uvaleka umnyango khona uzovuleka hayi injalo nje no asingene emsebenzini singaze sibe deep manje sikhombisa abantu ukuthi kahle siyayenza le hawo ngaba ufuna ukusiqasha emcimbini ufuna ukuthi sikhuluma izinto ezakhayo hayi ungasibiza yebo yes no asingene esipaneni namhlanje bafisa ukuhluka igender ke nani yazi kuhlezi kuhluka igender i-case iyafana umuntu oyedwa nje ojolayo akazazi noma ungapha so laba ke asinabo bona bafuna ukuzazi ukuthi kwenzakalani because lezi zengaye yena shothi akazazi kodwa nje namhlanje sicamuse lo phela usukazazi injalo nje cela ngisondele bangani bami bangani bami basebhishi smoothly ne rice naze nalingana ngayi ngena lapha nendawo mama naze nalingana kaze umngakanani le njolo naye ni right
Siyaphila. So umjida wenu You know what I like about Pocket Broke? I can literally use it anywhere, even while I'm sitting in my car. Every morning, I quickly check the charts, test simple strategies, and see what opportunities are available. It only takes me a few minutes. Let me try this trade right now. There we go. Successful results. That's why I like Pocket Broker. It is simple and works directly from your phone. You don't need to sit at home behind the computer the whole day. And make sure you follow Pocket Broker on Instagram. They post trading tips, updates, and useful content for beginners. If you want to get started, use my promo code DUYMAY3 and get 100% bonus on your first deposit. Check the link in the description and let's make moves. une dark beauty ne yellow beauty. Yellow male. Okay. Then same height. Clue nje color. Because ngicabanga nomzimba futhi umzimba wenu ucishe ulingane. I-height iyalingana and then bese kuba uye ukuthi ke uyangithola. Yes. Igama ubani my sister? Igama lami uLerato. Lerato. Oh okay. Umhlobo bani? Ngumxhosa. Umxhosa. Khona uLerato emaXhoseni? Ngiyaqala Lerato bajwayele ukuba amaTswana ne? Basotho. Mina ngumxhosa unfortunately. Oh okay. Fortunately, not unfortunately. Fortunately, yeah. Okay. So my sister igama ubani? Uphel. Pel too sir. Yemazi Peltos. Yebo. Okay, unaphela umhlaba ubani? Tsonga. Umtsonga. Yeah. Oh okay. Marizulu yasizwa yonke into. Yeah, ngiyasizwa. Waburabu intswana Nabalabo. wabalabula Yes. nakho ke. Okay. Tshela mina my sister ngiyabona nejezo ogqokile ngiyalibona ukuthi ayilela ngaze ngilibone esitolo. Shuthi yilakho. Yi brand yakho? Yebo. Eyakho. Ngayivusa nomngani wami ohlala eWinno Park. Wenzani? Ngayivusa naye. Wayivusa naye. So niba u2 kule brand. Yes, about Yini igama layo? Smoke. Smoothly. So wayiqala nini? It started in 2021. Yo. Kodwa kona sinesikhathi khona. So iyaphusha kodwa like bayathenga abantu baya I'm interested Gojo to know ukuthi what inspired you to call your brand Smoothly? So that umuntu azi ukuthi mayithenge Yeah. ikhaya uzogqoka into omina. To be famous like convincing. Angazi ngizeke kanjani. Awuyibeke nje in simple terms. Ibrand yakho. Yeah. No, but it's fine. Sizolixoxa after. I know so mhlawumbe ngikhonje off guard. Okay. So i-paste kuphi mfethu? Uhlaphe i-paste kuphi uhlala kuphi? Oh, mina ngihlala eBoxburg eRamaphosa. So i-paste le Boxburg. It's based in Winno Park. So abantu mabeyifuna bayithola kanjani? Bangitexta kuWhatsApp. WhatsApp. Ngiyakutholakala na kuFacebook by the name of Betty Shongwane. Bani? Betty Shongwane. Facebook. Yes. Bedi. Baby show man. Bad girl. No, okay. No, mfethu ukhuluma ungasabi ngeshande sakhe yabo. Vele azizanga lana ukuzoveza ishande sakho size ngomjolo, banyama nje sikupha elinye ithuba so that if mhlawumbe whatever i-outcome ezowenzeka la, if umjidi wakudampa uthanda usisi wena kodwa unebusiness unento ezokukhandela impilo, umjolo angeke ukwenzele next, yabo ngoba ekufebelile nje shuthi yabo. Na into kumele focus kuyo uzenzele imali in umjolo leni uyoyiqhamukela wona mhla uqhamuka. Yezwa. So my sister kuzi winter njengamanje. Ama hoodie unama tracksuit unani into kanjalo. Ukhona konke. Ama hoodie like almost again. Yalende Okay. quality as well. Yazi yabonakala ukuthi iquality Ne. ngiyona ya. Okay. Okay. So inamba utholakala kuyo ucomfortable kuyibiza? Yeah, WhatsApp, yeah, WhatsApp. Okay, asazi bazokushela. Awu, ngcono Facebook. Bazogatsha nje ukuthi bekujampe lana bese bethi nje hawu ke. Plus isizathu sinokusho ukuthi hey awungifunele ngasisi. Hey. So Facebook ucomfortable ngawo? Yeah. Okay, no akunankinga. So the reason why ngafuna sihlanganisa abantu you know why? Mase kuneyinkinga. Mase Bob ibheka ngathi. Izimbhobho subheke ngapha. Abantu abayihlanganele nje bonke besibize mase beqala. Wena my sister ikhona into oyenzayo mhlawumbe esayidini.
Ngiyaqhina nyama. Oh uyaqina nyana. Yeah. Manje wayethi uyaqina nyana. Yeah, I'm there. Uyaqina. Yeah. So vele umsebenzi wabona abantu. Okay, unihlala kuphi ndawo? Ishawela. Shawela. Okay, iqani nijola kude kodwa. Wahlangana naphi nomtshithu? Khona la eJozi. Wahlangana eJozi edrobheni. Okay, and then yini yakuchaza ngaye and then how long nijola? Yeah, It's been 6 months. 6 months. Yeah. Nindawo. Yini le yakuchaza ngaye may approach ekushela eyenza ukuthi ugcine umqomo. Yo, yaze istory esinde Siza kakhulu. sibe sifishane ngani yami. Yeah. Ngoba sasixoxa sonke. Yini oyithanda ngaye bese wayithanda nje ngaye. Ngoba usuthola ukuthi kahle kahle nangomunye uyellow bone la awukho wedwa. Yabe ngicabanga ukuthi uneqiniso. Like I never saw anything suspicious. Kulo 6 months Yeah, akwazi ubone lutho ekusolesayo. nix. Akwazi umbuzo ukuthi nayo umuntu in. Nix. Wena my sister yini how long nithandana noBafo? Ubani igama likaBafo? Sanele. Na how long nithandana noSanele and yini yakuchaza ngaye enahlangana kuphi kanjani? Sinosanele singa 3 years sahlangana eMgroove. Okay. Uthe igama lakho ubani Facebook eh? Mina Eh? Betty Hlongwane. Okay. Nahlangana eMgroove. Ubhedi hlongana. Alibiza ukhokha ubhedi. Into yangichaza Eh. ngoGuy ukuthi ngambona type, ngambona kuumuntu ohloniphekile. Oh, so wena ulabantu abanama type. Yes. Okay. Ngambona ukuthi yazini lo angaba right for me. But kwaba kwesikhathi kanti umuntu uyazi ukuthi khaba kwesikhathi umuntu yashintsha. Angeke uze umbone amabala akho kwamanje, but as long as isikhathi silosiqhubeka ama true colors ayapho. Ayavela. Yeah. Okay. So umbuzo enginawo nje ngithi sonke la nawe mos. Best lento eshilo ukuthi wambona type yakho. Do you think ukujola kumele ujole type yakho or kumele ujole umuntu okuthandayo? Umbona cha uyangithanda. Inkinga ababhali ukuthi lo uyakuthanda. Awumboni. Inkinga lo type yakho awumazi ukuthi uyakuthanda yini or mhlawumbe useze ngoba uyi-type yakho. So kahle nanje lapho emakhaya ngiyabuza ukuthi uma ujola kumele ujole ne-type yakho ukuthi type yami ke lo ngizomqoma lo ngishasa uma yabo nje mengangishela lo ngiyamqoma uyi-type yami or kumele ujole nomuntu obona cha uyangithanda even if akusi-type yakho kodwa uyangithanda. Is it about uthando noma is it about type? I-type boy. Kahle basically lento iya ekuchooseni wena as a person. Mina nje ngiyibona ngayo. I think iya ekuchooseni wena ukuthi ujolela i-type noma ujolela uthando. Yangibamba. It's either for me, for example, a connection first. Connection is what matters because if there's no connection, angeke ngikuthande. So mina I'd rather be in someone engazi ukuthi ngiyamthanda and ngiyaconnecta naye siyathandana. Then umuntu ozothi hayi i-type yami le. So ngithandana nobu-type basically angithandani nawe. Yeah. Mina ngokwami. So angazi noma isister ngayichaza kanjani. Yeah, alright. Ngoba basically that particular thing you like on her, it might change. So what's gonna happen after that? Engasenalo unyaka. Sengenalo unyaka. Yeah. Mhlawumbe uthanda izinqa zakho. Aphela khona beneshwap. Yeah. Okay, I hear you. Ngiyakuzwa. No angiyanizwa bafethu. So njoba silana ke okay ubani umuntu ofounder uthile nje ukuthi bese usanele. Usanele igama ngithi ofounder uthile usanele iyafeba and then waplana yonke into oba sekuhlangane la namhlanje. Yeah. Wena. Thena how long thana naye? It's not 3 years. So kulo 3 years obusuza wafounder samanje. Awukaze mhlawumbe usole before or mhlawumbe kunezinto ebezenzeke ezinye before. Ngike ngasola ngokwezenzo zakhe ngaphinde ngacabanga ukuthi what if into yami esemqondeni kimi kuphela. Okay. So until waze wathola ngempela ukuthi nangu. So mawusumtshelile uma yisister ukuthi hawu mfethu we dating same guy here. Wambuza noGuy wena ukuthi hawu Ngambuza wamphika. wamphika. Wamphika wathi cha. Ukuthi ayikho into ehlanganisa nogela. Wena after call kaGel uGuy wambuzana ukuthi hawu or mhlawumbe ikhona newa wakusola before Angisolanga lutho. after call uzongambuza next futhi. Angiyangibuzanga lutho. So nje Ngoba siplane noLerato. ukuthi niyenze kanje. So maniplana kanje i-outcome yalento unayo ekhanda ngathi ukuthi kungenzeka la Anything is possible. Hlukanelana usanele sithandana noLerato wena usuphoxekile uready ngalokho. Yep.
Okay. Rosale tuxolile wayena. Ubani? Yena usanele. Sanele. So lokho uqonda utshela ukuthi mhlawumbe uzomdampa wena. Angikhathele. Alright. If uyancenga uthi uthanda wena. Alright. Uzofuna omunye. Lefuna omunye. Wena my sister mekuthi uthanda wena. Alright noma mhlawumbe ufuna ukuzwa ngayo uthini? Ngifuna ukuzwa ngayo ukuthi uthini. Mayithi uthanda wena. Eish. Ngizobona ukuthi ngiphuma kanjani. Sazobona. Yeah. Dimazata khona. Itele Okay, no anginankinga bafethu. But nje uqhina abantu akubangelani inkinga kodwa kwenzelana ukuthi ube nemali. Nokudayisa ibrand yabo. Umjolo inkinga zodwa waya stress ngapha nangapha. Simfonele. Ungitshela ukuthi cha sowufikile. Ngiyangizwa. Hello. Sawubona. Nginjani? Kumano bani? Ukhuluma noLerato. Awu lera ungangikho usukamba futhi. Cha ngingacela Uber driver ukuthi ingiboleke ifoni yakhe yabo. Ngikufonile because angina airtime mina. Ngithoka kubana Ngisingaphandle ene kwamele uzokhokhela. ungangeni phetawo. Yeah. Ku-drive ulinda imali. Ayangikhona. Okay, uzovela manje nginetwe. Okay, sharp. Kumbe ngizaphandle kabuthi. Ngaphandle egedini. Somsiqasha. Uyu, uzotsamuka ngapha. Ngapha. Okay, asasiye na. Shinani ngakha. Mayifika la uzomtshela ukuthi Uber driver usehambile. Imele ekhokhele imila ngimkhokhelile mina. Akunankinga. Ngiyakeka le. Okay. So like for 3 years wena ngitshele for 3 years. So abafana bekushela lo 3 years lona bugapha. Bathini? Lobashanga neyikhwe. Okay ngiyakuthola. So umjida njalo manje futhi already ukuhlukana naye. Angiki. So uzoba single manje. Akhona ama potential engiwabonile Nkosi yami. Oh bakhona ababonile. And siyaclicka nabo like Oh. connection. Manje wayengimtshela ngapha umjida uthi ayivezi. Bengilinda enze iphutha. Bathi ngiyelo zayo next. Yebo. Bafo, friend wethu. No askisi nje ngicela usondele askisi. Kade ukhokhela iUber la ngilinda imali yami kuwena. Uma mazi ngifica No, I sorry. Wathi khamba sawona. Nginjani Ken? Nami ngiyaphi? Shopoza Grand wethu. ngimnene. Sharp. No askisi joko. So kanje na bese kamla ngovusi ngibuye kuDoza TV. So uma mazi la uyangitshela ukuthi uqeda ukwehla kweUber yabo. So lalela phela ngichazele. Lalela ngichazele. Mana ngichazele. Manje mfethu kushithi so isikhathi Bheka mana ngitshele so sifike kanye la uma mazi vele beshela ukuthi uzofika la yabo eze kuwena in so into eyenzakalayo kune surprise eyenzaka esinayo uyangazi mfethu noma uyaqala umbona mfethu angikho sure. Awukho sure. Ngicabela ba Ukuthi sure. ngicabela ba- Maybe ngiyacaba maybe Okay. sure. Khambani mfethu. Next into eyenzakalayo nje yami sina ya kuDoza TV yabo so into senza ama interview ama vlog just about abantu abathandanayo yabo ukubonisa abantu ukuthi bethu uthando sekhona in abantu bathanda nakhaselekile ukuthi ubani wisidudla mncane mdala in as long nje yabo especially futhi sibuya na kwi-Valentine ke yabo nje Ano maduze. Ukugqumezela na, abantu. Manje angazi mina khambani. awuthi ngitshela wena i1 Come on, yakuthanda uma akasablash Manje mfethu ngilethela amakhebela no. yini kanti khona ufuna bangakubonini No, hayi kanje ukuthi mfethu mina naye ikhonto ebesihlelile manje ngiyaqala ngiyadidela. no ushilo usikhontini ehlelile and then naye futhi ikhonto akuhlelele yona so kune surprise akuphathele yona so thina simsizile ukuthi sikwazi ukuyithola lo surprise so silise yona thina that's why yathe ucela uphume eqala ngaphandle because bese singena soke ngaphakathi so sinike surprise siyahamba nani niqhubeke nosuku lweni kuphela i surprise buya kumama uthe ufuna nje ukusurprise uyakwazi uthandana and kade chaza ukuthi nina after how long thandana 3 years uyasho ukuthi hayi uhappy pheze ngawa akambona umunye out angavali isikhala sakho
kuyena. So ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe mfethu ngabe uyamthanda yini awudlali yini ngaye ini yabo plus yini mama grand ushana ngebusiness dayisa amashandisi Sure man mfethu mina manje ubuza kanjani angazi manje uzongibuza emakheme wangangibuza mfethu kanti no angithi thina sishaya ishow yesu ile uphathi kuphela le angitsheli manje mina mfethu sengivela mfethu ngitshela ngoba kune surprise phakathi kune surprise phakathi yangisorry sadikalavi uthi mfidekile yabo okay mina yazini ngicela simguy surprise umjita and then nikhululeke so that yabo azokhululeka na because ngiyabona inkinga ilomshini lo mama ngiyazuza ukuthi ya problem yabona ngicela ukuthi surprise bese siyakhululeka nani nikhululeke yabo ngingene ngami yabona sugqoke nesikhindo already asigabe ngilonga isiblome ngicela ukuzivukela oh sure ngicela uzobamba ubaba umamaze kubambe akuvala amehlo ifuna hayi so surprise akithi so surprise akithi afele mfethu bafo yena umthembi nomama mfethu no angazi ukuthi khambani indaba 3 years amela abe mfethu awu uzawe into esikhuluma no angithi manje mfethu mina bengibheka ukuthi fanele akufile yabo yabo suspend isikhathi together uthafike ekseni khona zoba nesikhathi angithola enough so manje uthafike ekseni khona bezoba nesikhathi awusekunomunye ubani manje lo hayi lo uza nesurprise awu mfethu ungilethela umbali right uyithathe emotweni angithi besibeke phela bungakuqhamukele kuyona sizobala ka 3 ne bese uyambola sithi nje surprise kanye 3 2 1 surprise yabona manje into ozenzayo sibali surprise yani lena mfethu khamba na poza nawe sibali nawe mfethu angimoshelila akakhalela ngibiza kwesibala sikhule kakhulu ekhaya poza nawe uthi amkhambani bafethu uwathe uwoze ne surprise na umuntu ozokene surprise phela sawubona ngathi ukhambani sikhiphani bafethu uyamazi uwodinga ukuthi sichaze ukuthi kwenzekani uyamazi phela mfethu ngichaza ngani yini uyamazi sho ngiyamcava phela mfethu no thina sesitshelile elinye side la ukuthi liphi uyakwazi naye yabo eliphi side besava beka into bona umuntu akashuthi bethu busy ngeshandisi akashuthi kanjani khemebheka ngayi ekhaya mfethu wawushuthana la man yakela umjida awuchaza ngophela mfethu mfethu likato kanti yini ngawe mfethu yini ngani kube ngibuza wena ukuthi yini ngawe phela mfethu khambani uyazazi ufunani Uyazi ukuthi khambani kanjani ngoba mfethu wena ngikubizele kanti enhle ekhambani shuthi wena mfethu wena search phone yami wena kahle kahle into wrong kahle leyo no angishongo kanje mfethu khambani angithi ngirenga mfethu lo muntu wami mfethu hayi kanti singangikhamba wena shuthi search phone yami wena mfethu ngenza slim kanjani mina ngiyayisearcha mfethu wena uyishiya nami mfethu angithi uyayishiya mina kanti khambani phela awubuze nawe ukuthi no khambani zangithi wrong mfethu phela unena isikhathi singanani nithandana 6 months 6 months Yeah. nahlangana kuphi eJozi yini oyithanda kayi iqiniso sho njalo iqiniso lezana manje liyanikhombisa lona manje angazi ukuthi khambani manje so wayesilana kwenzakaleni wayesila mhlawumbe ubafungaze play thina kakhulu utholeni kuphi wafonela bani and waye kusila ngaphandle akhumbula times ku date ngiyakhumbula wahamba waye toilet yasafoneko ngayithatha kwabe kungena message ngabona ukuthi ibhale phela ebuza ukuthi where are you bese after lapho angisho yazi ukuthi iphini yakho ngiyazi ngayivula phone mangena ngiscrolla kuma chat yabona no man babhizi ngosilabantu babhizi into serious sona mfethu into ngathula ngakubuza sihlele ekamreni sibukela ama movie wathini wathi wena awuna muntu wamphika futhi ngaphezulu manje sekuyimoro
Njami masubuka mina nawe into okhuluma nabo ngathi. Phosa mfethu wongizele nalabantu mfethu baze nawo. Wena uvumile mfethu. Uzohlala la. No, mara mfethu wena lato kushisa mfethu wena ukushisa le energy engaka level why. Abize ngizongibizana amakhemera mfethu. Like okay, why ke ungazanga naye nithu ke manje wena uzana amakhemera. Khona uzophika kahle. No bengiyabafake kanjalo angithi mfethu at least bese manje wena mfethu simenza so uyabona fanele ukuthi uyaba blame man because now No, izinto zenze ngendlela yakho. no mfethu mina Bona benza izinto. mina ngipetile okay mina ngipetile yabo mina ngingabi kodwa manje mfethu ukuthi azaze nawe mfethu nawe bozo reacta kanjani but bakuphathele surprise mina ngiexpect ama rose nani nakho ke mfethu Iyo play rose le rose. Why No, ikanje wena usho no kodwa mfethu wena Wayithanda le rose. no ngiyibeke ngalendlela le kodwa ngiexpect ukuthi angazi ngithi mina ngithengele imoto or something yabo wena mfethu kanti wena uzongi-expose ngamabomu Awuyigibeli. Ayisoyigibeli. Ebegibeli imoto le. my no phosa mfethu Uthule beyimoto. Uyikho okufunayo. kodwa mfethu like nani bengeke lento enyenza indlela enza ngayo futhi But man uzomphendula nosisi ukuthi unimisele ngani mhlawumbe noma uzokho blame athini. no maka sengiyasho lento eniyithunayo ikho grand yabo mfethu Mfethu ayikho la. no yeah mfethu ayikho grand Thina yazi ukuthi why ngithi mina ngicela Eish, ukukhipha mfethu. le mpahla le is because thina asisukeli abantu sethi siyakubo ibona abantu Mana nani bafethu abadecide niyavuma ukulanda bafethu benifonela ukuthi ngizohlaselwa bafethu Semsebenzini. hawu bafethu nawu ngihlaselile Ngihlasele. phela manje obvious shuthi mina sengimoshakalele Mina No, mfethu baba. yabona Usangayilungisa. usangayilungisa. Kayi. Lo usangayilungisa lento le mfethu. If ufuna isithembu usangayilungisa kodwa sazi noma basifuna nibona. Bani? Yo. Angidlali leyo game. Njami ngicela ubuze ubungathi nje wena mhlawumbe ulele la unye uzokuthiwa Eish. ule right usesibhedlela ugwaze uphela or umshise ngamanzi. ngabe ngizophatheka kabi mfethu Yabo? felele yasimpekrele Yabo? yabo So kahle kahle shuthi lento obuyenza yabo ayikho grand. Fele buzoyilungisa ngendlela buzoyilungisa ngaso sazi buzoyilungisa kanjani. But sebe decide bona ukuyilungisa kuqala Yeah. osebeyitholile. sure So njengamanje bafuna ukwazi yabo hayi uhlala sokuxabanisa or sokwenzani but bafuna ukwazi so that ezokhona ukmove on ngempilo yakhe if usamthanda or usamthandi naye ufuna ukwazi ukuthi udlala ngaye noma udlala ngaye yabo and then if mhlawumbe yabathanda ngingaphendula kanjani into enjalo mfethu wena kanjani wena umbuzo onjalo mongabheka ngawe mfethu wena ungaphendula uthini ngaphendula ngithini eh ngaphendula ngichaza ukuthi mhlawumbe ngoba ngina 3 years ngithandana naye ngina bani ngithandana naye eh ngaphendula ngisho ngithi the reason mhlawumbe ngingenze lokho ingoba kwenzeke ukuthi isikhathi bengenaso isikhathi sami mhlawumbe or something into kanjalo angazi kuningi but into kanje asiqala ufike into le kanje amfethu Yazi mina mfethu bengingenzani. no mfethu phela yazi kwenzakalani ezinye izinto sibala ukuthi boma ngiyahlele okubi yabo lento angiyiplana ngasayi ukuthi ngiplanele ukuthi mfethu boyithu okay sengikwenzile okay badumazekile ngingawe yabo Yeah. kodwa bengingaplana ukuthi yabo boyithu ngibapho inhliziyo yabo yangisola mfethu no angabi sekwenzakele kodwa yabo mfethu iphutha yabo kube iphutha yabo ngiyazi ukuthi mfethu Yabo Yeah. abafana nawe ngibajwayele konke. Eish. Into ngiyazulana nawe mfowethu. manje mfethu vele okay sharp okay nina niyangidecide nina nithu mina ngekho manje mina mangingazidecide shuthi mina ngizobe ngihoma phela kuzobe Ngiyabuza. ku-decision yakho. Angisho into eniyifunayo ukuthi ngidecide yeah. makale wena ningakhona manje yabo ngathi ningikaya ultimatum and then mina ngikaze mina like vele ngakhona is not like lento lengiyijwayele phela kube iphutha ethi yabo Iphutha. A mistake ne. Mistake is 6 months. Ngikubuza 6 6 months months 6 months ivalentine day manje ne ngevalentine ubunobani benobani benihle nonke khona ubegajiwe khona ube nomunye nabagabhe bonke It's guys. ngevalentines bengingekho bungekho Ukumunye. hayi kithi khona omunye hayi kanjalo bengingenile ngevalentines yabo so no obvious makaboyithu ngwazile bathengela ama gift yabo mfethu yabo. Hayi kanjalo mfethu Angithi angithi like uthenga uyathenga ngaphinde uthenge ngapha. no bezoba Hayi, unfair ukuthi fair ukuthi ngilento engenza right mara bezoba unfair if fair bekhona boma Unfair kanjani? if bekhona no nje Phela bebengazani ungakhohlwa. So ibizoba unfair kubani? Kuwena noma kubona. no like bengengiphathe kahle ukuthi like boy two like yabo cause Ufuna ubalance. no hayi kanjalo ukuthi lento angazi ngayibeka kanjani Ikanjalo mfethu. lalela mfethu lento angazi ngayibeka kanjani mfethu angithi yazi mfethu ukuthi umuntu abantu sibali kunezinto specifically yabo ezenza ukuthi yabo we are attracted to bona yabo
Uyabathanda boyithu. No wena mfethu uyangiphendulela wena. Ngibuza umbuzo. No mara lo muntu uyangiphendulela. Uyathanda boyithu? Uyamuzi. No, mfethu nawe uyamphendula. Okay, no. Wathi mhlawumbe mfethu. ngibuzele ngenye indlela. Angithi mina ngizama Okay, umchaza. okay, Kodwa cha. mfethu ngeke ngithi ngiyachaza bese nesele yangiphendulela bese ngiyenza umuntu waro. Ngibuza wena umbuzo mina ngithi ubathanda boyithu na yes or no? No mara lo mbuzo ngibuza wena lo mbuzo abangibuza wona. Okay, yini ehlukile ethola Umbuzo ngapha? ewa. Yini ehlukile ethola ngapha engekho ngapha? Lokhu ikhala nje bafethu. Ikhala Oh, Shoni. ikhala. Ngidlala phosa. No mfethu. Wena nje into ekuhlupha ekhaya. Ngiyala. Okuningi Ufuna kube ufuna amakhala awuthiwa ngafani. Ibe Basically. mistake. Yebo. Yebo za. Ufuna amakhala awuthiwa ngafani. No angisho kanjalo mfethu. black and white. No lalela mfethu upheli mfethu okay upheli ngihlangane naye efili saringa fili yabo challenging njenge friendship lento le yabo so fili yabo this other time fili yabo text angamtexta back bengasinto eserious Oh, yabo sekuye manje wrong. no ngisho kanjalo Kanjalo No, mamela- mfethu wrong la. no yimo wrong Okay. mara nawe lato wrong mfethu because nakho ke mfethu yabo sosimoshela ilanga mina na mfethu siplanele ukuthi fanele sisoba together Wena ungilethela ama-camera. Ngifuna ukuthola ukuthula empilweni yami. So okay bafuna manje ufuna kwenzakaleni? Sorry ukuthi kumoshakaleni nje okay manje ufuna lo ngoba ufuna iqiniso nalo ufuna iqiniso. Cela nje ubatshele iqiniso ukuthi okay. Hayi sorry sibani mina nawe ngisicela siyeke namhlanje ngizoqhubeka nosibani or mhlawumbe boyithu ufuna ukuqhubeka nabo or mhlawumbe mfethu boyithu. mina futhi khona nabo yithi Mina cela ungikhiphe. mfethu if akukhoneki ke kanjalo mfethu then ke hayi it's fine then ngizoqhubeka nalomunye vele bengiloko nginayo yabo wathi yabo ngoba vele uyongithatha serious yabo Ubani ulerathi Lerato So uqhubeka naye because uthatha serious. Olrato ngithatha serious yabo Lo akathatha la serious. phela ngithatha serious Okay. no olrato If bekuthatha serious ubuzochuza yena. Uthanda bani wena? mina ngithanda olrato Awumthanda sisi. no angisho kanjalo Ngithanda kancane uNolerato. ya ngisho kanjalo kodwa mfethu ngibe ngalendlela leyo straight yabo No, ukuthi but angithi ngifuna no sibeke sengikhulile ngokunjalo. iqiniso angithi Yeah, mfethu yabo ukuthi yazini vele nje yabo ngibe honest Inhliziyo yakhe kule right. yabona ngikhululeke yabo inhliziyo yami mina kulrato So yabo uganga noma isithi. so yeah mfethu ngiyaxolisa phela mfethu yabo mfethu like ngixolele ngiyazi ukuthi kudumazile mfethu phula inhliziyo lapho ngiyaxolisa yabo for how long? engaqondile mfethu ukuthi like 6 months ufike kanje yabo kodwa angazi mfethu yabo ukuthi yena uzothatha kanjani Okay, kube yiphutha yabo sisazoqhubeka ngendlela besiqale ngayo. no lo angazi angasiqiniseka futhi ngeke ngizonitshela yabo Sisazokuthemba. ngizozama mfethu ukuthi ngizame ukulakha futhi themba yabo ma ukuthi wena mfethu usayimisela ukungithemba ngiyacabanga ukuthi sengangithemba yabo kodwa ngisho ukuthi yabo ngiproud ngale phutha engilenzile mara ngiyaxolisa mfethu and nakho ke nami sengididekile angisazi manje ngithini yabo So, angazi no Phela ngicela usumzulu bafutheni ne uthe uyaxolisa yini nabo uthi focus ngala ngisho ukuthi njengoba ngishilo ukuthi besishilo ukuthi ungazifaki la ungafuna khona ne yes ku right vele ikhathe kanje ziyafika empilweni akuhlezi kumnandi akuhlezi ku-happy nawe shuthi selikufikele la khona namhlanje yini mhlawumbe ungayisho no hayi kanjalo mfethu yini ungayisho yini ungayisho kuye umjida usanele njengoba wazi ukuthi sithando sakho isethuza nangugeli phambi kwakho khona and uthi bengakuthathela sikangaka uthanda kangaka yini ungayisho kuyena yazi mina yini mina ngihappy ukuthi this thing happened sooner yeah yabo okay because I still have enough time to move on and all that okay because it's clear is not the guy I thought he was. okay So it's fine if we had kuveka naye, even if he were about to choose me, bengeke. bakuvuma Ah. okay Because obvious uzoyenza now. yeah If na manje sekayangimoshela yabo angikumoshela. mangafesi ngiyasho ukuthi like kube ikhona mhlawumbe into ofuna ukuyisho ebhekise kule radio njengo-girl to girl ngisazoyiphinda futhi mfethu ngifuna indlela le uconfronte ngayo ngoba if you were something else bekuzoba ne-conflict enkulu kabi. so but so sinakutetela Bengazi. okay so sinamkhulula bakhona ufuna ukusho la Letho hayi. sinamkhulula emotweni okay sharp Sure. hayi no asibisenzela ukushiya nentombi yakho kahle no mfethu indaba yabo
Hawu so le radio yambona ukhalela lo hambayo futhi. Lalela ngatenzi kanjena mfethu. I-surprise le bongitshela ngayo, i-surprise le. Angisafuni. Ngiyabuza kodwa i-surprise le. Kahle kahle wena bofuna kuba right. Ufuna prove point. No, it's fine, fair. Asafuna ukukhuluma. Uyahamba No mamela ngimkhalela ngikhulumela wena mamela Ngishamfuni. mamela ngisho ukuthi like my band njengoba phethe kanje nami izinto abaseyimoshekile ngakimi and mina bengaqondile ukudumaza yabo. Sofuthi ngixolele yabo. Makuthi yakhona ngiyazi mawuchaza ukuthini musho kanjalo mfethu. Angazi noma ixolela ngingaxolela ngazi. Umxolele mhlawumbe kube kushuthi ngiyaqhubeka nathandana phela khona uxolela umuntu usayi ngiyakuxolela kodwa yabona ebengikhuluma ngayo maka mfethu iyo lena yabo. so mfethu cela because nathi sizele ukuthi nathi siqhubeka nosuku yabo mhlawumbe ukuthi sazi uthamba nawe noma mhlawumbe uyasala Ngihamba nami angisali. How? Uzoma ngifuna uzongifonela. Sengiyakufonela manje. ifoni izobe ivuliwe ukuze makuthiwa Kuze so. so my phone is always open. Ngicabangeni. Mawuthini mfethu kathi musho njengoba mina sengimele kanjena shuthi yonke into mina bengihlelela emoshekile. Ashithi nawe mfethu. Wena mfethu ubuhlele ngendlela yakho nawe behlele ngendlela yakho. Shuthi wena kahle kahle uze la wazi ukuthi uyeza uyajika. Yabo ubazi So bayibo sangifonelela ini. befuna Bengifuna Aboza mfethu ngikhuluma nolratweni yamphelele. Come on. Kana ubuza into obvious. Sila navari lena. No mina at least mina ngivumile. No wena sikhuluma la samadodo niyakhuluma yabo. Lalela mfethu angithi mfethu ngiyakutshela mina ukuthi kube yiphutha mfethu. Wena maye mina ngizama ukulungisa mfethu angithi ngilikhuluma iqiniso. Ungikhulumisa iqiniso. Ukwazi ukwenza kanjalo. Because no mfethu no kufanele ukuthi wena manje kahle kahle uthi okay mina sekumele iphutha mfethu sawenza amaphutha ayikho umuntu operfect yabo so iphutha at least mina mfethu yeah and at least mina mfethu angibanga manje yabo ngikhukhumeza ngephutha lami manje wena uyangimoshela futhi west Umoshela ngani bafo? kahle angathi uba mfethu uright Uqamba manga yini? no iqinisa ngingabanga So why ungafuni elungise lento le ngeke? no angithi mina ngizolungisa na C2 angithi rathi umuntu wami ngithi Okay. Angithi nayo uzama no ubafule wena ngena ngakhona ungena wrong ngoba manje mfethu ubafeni ungena ngathi Ngicela mfethu ukubuza umbuzo. yebo ngibuza Wena mfowethu uma ngathiwa uLerato osephutheni leli lakho. ayingizophatheka kabi mfethu Ungeke ayibengeke umxolele. ayibengeke So what yini le wena oyenza ukuthi cabanga ukuthi yena kumele exolele wena? no mfethu ngoba mina ngiyamthanda kakhulu Yena akakuthandi. no uyangithanda kodwa ngithi yazi mfethu ukuthanda kwethu kuyahluka Ngithi mina wena uLerato mengenza lento le yebo ngamxolela yini? cha ngeke ngixolele Why yena kumele exolele? angithi ngiyasho futhi akuchazela ngithi ukuthanda kwethu abantu besilisa Wazi ngani ukuthi uthando leni lalingana noma? no liyahluka mfethu ngokwesinto vele nje nasemandulo bafethu nje uyabona mfethu Ukhona le Semandulo. kunjani umthetho bafethu angisho ukuthi phutha lami ngoba phela nawe uyaqala ukuphila or ungaphila emandulo. Bafo. mfethu wena ngantombi yakusefuna wena yini man rato yini Man. man Masukumbamba. Ucela ungambamba. mfethu lo muntu ngizomise ema-movie yazi Emandulo. Ama-movie. bafethu That is ngamusi company enkulu. hayi right mfethu isani yabo nami ngizokuveza uma ungamusi yabo Uzoveza manje? ngizoveza Nawe wena uneshow nawe. angizenze yami Apha ngicela ngazi mfethu uflopile kodwa. yangifakapile Nqese ngabungena la. mfethu mina ngipayizama bafethu angazwa ngithi gacisa Hayi no akusithi Ngidodwa, ake bafethu. decide ukuthi ule rathi ushilo wathi uzomfonela shothi nisengayilungisa angazi. Kodwa ushilo wathi uzomfonela. Nyama ngihlalela abantu. Ushilo wathi uzomfonela. Lerato awuhlaleli mina ungayithokozela i-therapy sessions nathi mhlawumbe sihlale phansi kululeke ngokomqondo. Alright. bengizokulahla mina baby bengesiphi ama-therapy session 1 bana soyi-therapist futhi yathi present therapy khamba ngathi ngikwenza lonke bafethu khamba fethu singakwenzi lokho fethu nenza kanje Mana mfethu kodwa ke sisikhuluma serious le radio ne ubafo angazi kukwena kodwa depende kuwena wena osibizile ufuna ukuthi ubafo uzoyiqeqisela yini so kukwena no siyakubona lokho bafo siyamthanda niyafanelana futhi mhlambe angazi angisho ukuthi mnikele enye ithuba kodwa ushilo urathi ukuthi ifoni yakhe ivuliwe ngomfonela umenzele inkinga ileyo mfethu yabo leyo so okwanamhlanje mfethu nje usiqolele kakhulu sibuyele emuva nomuntu esifike naye because asifuni ukuzothiwa senishayene seniphuka inda Ngoba ngikuphile kambi. And this is very therapy vele into esomenzisa yona because ngeke ivuma phambi kwakho because ungana wena uyakuhlomika but mesuka la se restaurant ngekade uzolenga
Mesisuka la Uyadlala ubafakela therapy. Ungenzeka. Ehamba. Yadlala. Vele hamba vele sas. Phela nathi uthi uyahamba uDube. Akakushiya. Akakushiyi. Mina nabesokhuluma bese yilungisa ngithi bhe. Nabe Angifuna ukukhuluma. kanjani? Kanti ubusuphuza imbiza wena. Ubusuchathile. No, mina mfethu. No, mina ungikhuluma. Khona ubusukufaka kwisystem. Kanti khona ubusukufaka kwisystem. Kanti afike ekseni. Bezoba nelapso vele sas. Kanti labafo Ufake. ubusuchathile. Bafethu. Wasukhala kangaka. Uthi nje uzomfonela, uzangambona nakusasa. Ngabona Mfethu phuthe kanje. No bafo uthi mfonele. Iphuza elincane. akahlukani. Ilungiselele. Akasho ukuthi niyahlukana. Asihlekisangami. No mfethu uthi angihlekise. No wena lungisa lento futhi efonini. Umama uzomfona. Ngayifoni ndaba ngeke yenze ukuthi ifoni yakulunga futhi efonini. Naniyazi. Le indaba ifoni namhlanje le. no mele silungise manje mengalunganga mele iyolunga lento manje engalunganga Kanti lishashelelwa cha. no ngifuna Siyakhinga ini manje. Usebenzisa amabe yami. umhlaba Uyidlayo nathi sipho. ngibongisa Efuthi yashesha Mbona ukuthi eqhamuke ngopha ukuthi hayi already. ukufuna phone call nje awungeni ngayo. Kabe yami ngeke. But le radio cela mfethu lana ubafuna yabo efonini uzomnika ithuba yokuthi nixoxe. Sekuyodependa kuyena ukuthi ukhuluma kanjani in ne. Because mangizosala la uzomoshela. Ne. Uhamba umethi. Hayi hamba emotweni mama ne. Abe emotweni mama. Ungese kabe. mfethu inkinga le eish Ngaphushela iclipper ngizami ngiyokhipa lento. uzale uthi lethini uze mfethu mani ngibhayisile bafethu Thina bengingabe. no lenye ingane mfethu yabafeli Yazibambe kanjani into. yeah mfethu Thina mfethu besingazani ukuthi sokuqhamuza nathi. no anecaba But mase ngisayikho sibiziwe. into engenenzile Yeah, yawa mase mfethu sibiziwe yangithola siyafika. sure njalo Yeah, mase sibizwe siyafika. mafethu angisangithi bafethu mfethu ungifona nangenamba engayazi ukuthi inamba ubi namba kabani awusangisendeli netext mfethu awusangisendeli But into engayisho mfethu yazi into engayisho. Labo gele labo YouTube nalo uyakuthanda but uphoxekile uhambile. Kule radio nayo uradio uyakuthanda uyasho futhi sekona ithuba usengamfonela nikhuluma in. Nantamba msengamlanda iyobe ingakapheli nje. uzale uthi Sibe ngafunda ekhazini. seningayisiya bafethu yazi lese ngihlelile vele ukuthi hayi namhlanje vele mama ngiyamkrempisa yangithola Uthashesha ifile. after 3 yangithola yangithola But kabe yami. Ngicabanga ngayo kakhulu. Ngicabanga. But do you think when ihlapheke njenge out lento yokuchisa mawucabanga right yini? no mfethu asinte grand njalo yeah asinte shapa samachits asdala yabo sanokwenzeka maya ngithola mfethu kulingeka ngingiqamanga yabo Normalize kodwa dog. Kasayenza into asinte mfethu asiyayona dog asinte yabona ufili yabo ingane yabathi ngibonile idumazekile lenye yabo and bengikhosikazi ngayo manje ngiyayibona emehlweni yona ukuthi hayi babisikazi Sihamba ngalo. sure Abantu sihamba kunamantombazana lapha bawu4. Sure. Nabo sibuya kwenye indawo kade bodapha omunye umjeti. eish kahlahle nje. Inkinga nje iningi lapho yethu. eish bafethu maya ngibona ukuthi lerato nayo izophinda ngithembe yabo Azokuthemba kuwena kodwa. Uthe nje mfonele. Kuwena. Mfethu Abanye kuthiwa abanye yabo sibuya kubo bablockane same time. bingekho chance. Blockane. amanga bafethu into enizenzayo bafethu lenkayisi yabo kali Ngingayesa Bafethu, kabi into kanje. nave namba nentombi yami vele Hayi khululeka. Mfethu uyiluleka nje le. le ngikhuluma ngama-therapy le njalo mayithetha Mfethu uyiluleka. bafethu ye ama-restaurant mfethu lo bengomshaya ama-cheese cream and butter lo mntana la ama-omelette No, fast uzangayishaya, ama-croissant no kanjani ngidle ngedwa No, not today. uzwale uthi Hayi namhlanje. Jayam, awutshela ucameraman la ukuthi akaveza amafu. hayi cameraman siyangibhora uveza amafu mfethu ayingizwile uwe sibayi yo Langa nomzuzu, welcome to Diazo TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, siyanidumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDiazo TV. Hawo sesiphine sabuya. Mhlolo lo. Yi surprise. Surprise lo ngiphathele yona.
Uyophela unyaka. Ayikho into esongela. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle. Yasina ni athi ngiyani.